Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMopastor Ningi. Isicelo wenza okubalekile, wenza okufanele. Subscribe like le video le bese kuyaqiniseka you become a member. Khona ilink ongayisebenzisa ukwenza lokho. 9 rand every month ungakwazi ukuthi contribute kwi-channel. Kanti if you want to contribute direct to the channel by using account, we have the account on screen, you can use it. Sithembele libethe ulamel pass ukusho ukuthini mawuphupha imali fake. Fake money, counterfeit money, fake money or counterfeit money, bathi imali yomgunyathi, imali engumbombayi. So sizoyibheka in 3 stages, mhlawumbe sizozama ukuthi in 4 stages or in 4 scenarios esingawenza ngemali yomgunyathi, imali fake, imali engumbombayi, counterfeit money. So number 1, uma uphupha imali sikuthathe njengopawulo boma imali kungeyomgunyathi. Lokho kungasho nje ibhadi, kungasho ukuphoxeka, kungasho ukudumala ngenxa yokuthemba umuntu ongathembakele. Number 2, uma uphupha imali sikuthathe njengopawulo boma imali ngeyomgunyathi. Lungabe lusho ukuthi kumele uqaphele umuntu ongelutho, kepha ongumzenzisi futhi ongasazama ukukhohlisa ezenza muhle phambi kwakho. Number 3, uma uphupha imali sikuthathe njengopawulo befuthi uma ingeyomgunyathi. Lungabuye nje luchazela ukusungezwa abantu abangabazenzisi, abantu abangase bakufaka enkingeni ezodicelela ithunzi sakho phansi ngokuhamba kwesikhathi. Asivale ngokuthi uma uphupha imali futhi kuwupawulo uma imali ngeyomgunyathi, lungasho ukuthi kukhona umuntu omethembayo wena ozama ukukhohlisa noma ukukhaphela uma unganakile. Yabo. So siyabonga besibheka nje imali yomgunyathi, counterfeit money, fake money, ukuthi ngisho uthini kuwupawulo ubili all in all uma uyibona leyo mali yomgunyathi. Siyabonga. May God bless you.